Ngibingelele babumfundisi. Abazalwane bonke abakhona egameni likaJesu. Amen. Njobe seshilo ukhulekani uvuselelo ngwamakhanya isibongo. Umntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa usindisiwe. uJesu wangenzela umusa. Amen. Siyabonga MC wase-Ejudi siyabonga. Siyabonga bonke sebenzakalile. Siyabonga nangesono. Yase-Ejudi. Amen. So ngilokhujile umkhuhlane uzama ukuyinika amandla. So uthi uzama ukuthatha izwi. Lona lezwakala ukuthi alakabe right. So ngenxa yezwi sizofunda nje ngikhuluma kancane ngihlale phansi ngeke ngimemeze kahle bengithi ngizomemeza kodwa manje ngeke ngimemeze ngoba noma ngeke ngimemeze kona ngizobe ngigcotshiwe uNkulunkulu ukuthi ngizobe ngivutha khona ngingamemezi ngoba eBhayibhelini yakusho kuthiwa uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. Yabo mhlambe nje noma ezofika esiphambanweni izwi lesi4 mayizolisho uNkulunkulu wami ngishelana uthi iBhayibheli uJesu wamemeza ngezwi elikhulu. Kodwa mawufunda encwadini kaMateyu mayishumela entabeni uJesu wahlala phansi wavula umlomo wafundisa yabo engamemezi lapho. Kodwa mawufunda amavesi asekugcineni chapter number 7 mayeqeda ijumayela chapter 7 verse 28 and 29 lezi iBhayibheli abantu bamangala ukufundisa kwakhe ngoba wayefundisa njengonamandla kungenjengababhali nabafarisi. Abantu bazinoma eyikhulumela kodwa babelalele bezwa wayegcotshiwe eyikhulumela nje. So nami ngizolokhunja nje ngixoxe bese siyaningela. Angazi khona mhlawumbe ungafuna amabili 1 or 2 chapter 16 baseKorinte kuqala chapter 16 verse 1 and 2. Maqondana nomnikelo okuthelwa abangcwele njengalokho bayala amabanga aseGalathiya yenzani kanjalo nani. Verse 2. Ngosuku lokuqala lweviki kube yilowo nalowo azibekelele eqongelela njengekhaya yakhe ukuze kuthi xa ngifika kungabi yikathi kwenziwa umnikelo. Amen. Mhlambe ukube isikhathi bese sidinge kahle manje ayiqoqa umnikelo nje. So nginikeza isikhathi esincane mhlambe bengoyichaza kancane incwadi le yabaseKorinte bokuqala. So incwadi le yabaseKorinte bokuqala ebhalwa uMpostoli Paul balela ibandla ayelikade elilokhunjile elizalile ibandla labaseKorinte. Wathi maseshubelile kwaqaleka ibandla wahamba eKorinte. Ngesikhathi ehambile wasala wakhona ama-challenges wakhona inkinga ekhona ebandleni laseKorinte. So waya nakhona eKorinte ephindela khona kuneyinkinga waze wabhalela abazalwane baseRoma ngoba incwadi yabaseRoma uyibhale eseKorinte. So wahlala khona wahamba waphinda ngenxa yonkinga ezayiqhubeka waze wabhala le ncwadi yabaseKorinte bokuqala. So incwadi yabaseKorinte bokuqala uyibhale kade kungekho right eKorinte kuneyinkinga ayifani nencwadi yabaseKorinte besibili because emva kwalokho wathumela uTimotheyu uyena wabuya nereport right uMpostoli Paul ukuthi seko right wayesebhala incwadi yabaseKorinte besibili akayibhale sengasaxazulula inkinga kodwa akayibhale eseba encourage eseba comfort. Amen. So le ncwadi yabaseKorinte bokuqala from chapter number 1 to chapter number 6 ukhuluma about isono esasikhona ebandleni laseKorinte dila nesono from chapter 1 to chapter number 6. Then from chapter 7 chapter number kuze ufika kule chapter sifundayo usephendula imibuzo ababekade bembuze yona. Amen. So iKorinte ke ngenxa yokuthi ayikade kuyindawo noma leli bandla lalisendaweni yaseKorinte indawo yayinobumnandi obukhulu. Amen. NjengaseThekwini nje kanje kuyindawo ene-entertainment eningi.
so wagcina manje i-entertainment elaphezweni noma izwe lagcina se-influencer ibandla langaphakathi, wagcina izinto ezenzeka ngaphandle zagcina sezenzeka nangaphakathi, and wagcina futhi nalaba bangaphakathi bakwenza lokho baze babadlula laba bangaphandle. Amen. So into eyenza ngithande kulezi ncwadi ezibhalwa uMpostoli Paul le ngoba iyona ngithanda kakhulu. uMpostoli Paul ubhala incwadi eziwu-13. So kulezi eziwu-13 engithanda kakhulu yile yabaseKorinte bokuqala. Why? Because ngesikhathi ebhalela abazalwane baseKorinte, ibandla laseKorinte lithi alifani ncamashi nebandla lalesi sikhathi esiphila kusona. Amen. From chapter number 1 to chapter number 3 ukhuluma ngedivision ekade ikhona ebandleni, because kwakune division. Abanye bethi nango wethu mfundisi, abathi nalo, abanye singaba Apollo, abanye bethi singaba Paul, abanye bethi singaba Cephas, abanye bethi no thina singaba kaNkulunkulu. But kungekho ukwamukelana ebandleni. Amen. Bese mayiqhubeka ku chapter number 4 esebachazela ukuthi no kahle kahle bona baba fanele ukube bake kanjani. Chapter number 4 ethi singabaphathi befihlakala abantu abasazi, bese abaphathi fanele benze njani, befumaniseke bekholekile. Amen. Chapter 5:6 kila nesono, because eKorinte izona ezazigxaye kakhulu azothu kwakuyisono sotshwala, kuyisono sokungayiphathi kahle, isono sokhala. Abazalwane baseKorinte babedawo utshwala beqhubeka bekhonza. Abazalwane baseKorinte babelalana nje bengashadile beqhubeka bekhonza. And into eyenzeka babethi babesenza lezi zono bese babejustifya ngomusa kaNkulunkulu, bekhulume ngomusa. Ukuze ubone lokho, mawufuna ukubona kahle isituation yaseKorinte fanele ufunde nencwadi yabaseRoma. Ingakho ngoba incwadi yabaseRoma uyibhale eseKorinte engakaze eye Roma, engasazi isimo saseRoma, kodwa mayibhale labaseRoma uthi sihlale esonweni usuvame yimusa, ngenxa yokuthi eKorinte babehlele esonweni egameni lomusa, babenza isono bese ngaphambili, babefika ngaphambili bathumusa kaNkulunkulu. Praise the Lord. Ingakho-ke sebhala chapter number 6 e-addressa lokho, a-addressa ufebe nokudawa, athi bonke labo bantu bangaphandle kombuso kaNkulunkulu. Then from chapter number 7 kusephendula imibuzo-ke kuze kufika chapter 16. Ingakho chapter number 7 ezoqala ethi maqondana nalokho engangilobela kona, kusho ukuthi umuntu angamthinti wesifazane. Aqale ngalokho-ke aphendula imibuzo. Chapter number 8 athi maqondana nokuhlatshelwa ithombe, because babebuzile nangakho. Siyofika chapter number 10 akhulume chapter number 10 abakhuluma ngokuhlubuka, abantu bengahlubuki njengoba Israel wahlubuka. Chapter number 11 ngoba enkinga yayikhona, kwakukhona nenkinga yokugqoka. Chapter number 11 akhulume ngendlela yokugqoka umuntu wesifazane enkonzweni. Mhlawumbe naleyo bengayichaza, kodwa-ke thiwa ngizonikelisa. Come on, man of God. So chapter number 12, no, asuye ku11, asuye uzosiya ngishaya. Chapter number 12, 13, 14 khuluma ngama-gifts of the spirit, ngoba enye inkinga yayikhona kwakuyinkinga yezipho. Babekade besebenzisa ama-gift to show off, babesebenzisa izipho ukuyiveza bona. Ingakho chapter 13 ekhuluma ngothando, ukuthi igift yakho fanele kube umuntu isetshenziswa umuntu onothando. Ungayisebenzisi uthando lungekho, ngoba noma isebenzisa ungenalo uthando athi uyithinte uthando, bese yalikhaza uthando athi uthando alusifunelo kwalo. Ngoba bazosebenzisa igift uthando ungenalo, uzoyinaka wena, ngeke ube nendaba nabantu, ikusuka ngawe. Ngoba eKorinte babengenandaba nabantu, yilolo oyenza ngokwakhe, enza ngendlela ethanda ukuthi kuphakame yena vele yena, engenandaba nabantu. Nokhuluma ngelimi wayekhuluma ngoba efuna ufela yena, engenandaba nabantu. Praise the Lord. Kwafanele nalapha bachazele ngephiwo ukuthi oqala nje fanele kube uthando. Chapter number 13 bese echaza ukusebenza kwe-order enkonzweni. Praise the Lord. Chapter number 15
khulume ngokuvuka kwabafileyo ngoba ukhona babeshumayela ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo manje kufanele bachaze no umuntu akafi njengesilwane ukhona ukuvuka kwabafileyo. Amen. Lasifunda khona chapter number 16 inkinga yayikhona eKorinte wayethi uPostoli Paul esefikile sezoshumayela ngoba kwakukhona ukunikela yayithatha eKorinte ahambe nawo ayonikeza amaJuda ahluphekayo eJerusalem. So ngalesikhathi afike sezoshumayela uyikhanqala ukunikela uhlanganisa ukunikela. Usuyabona ukuthi ngelinye ilanga uJesu uthi omphofu linaye njalo kamele bazona umuntu odinga ukusizwa nohluphekayo akasoze aphele. Amen. Ngesikhathi sabapriest kwakukhona abantu abahluphekayo, ngesikhathi sikaJesu kwakusekhona abantu abadinga ukusizwa, ngesikhathi sama-apostles kwakusekhona abantu abasadinga ukusizwa abahluphekayo. Ohluphekayo akasoze aphele noma abanye becabanga ukuthi angaphela kodwa ngeke azaphela. Amen. So uPostoli Paul umnikelo onikezwa-ke laba abahluphekayo eJerusalem. Amen. Yachaza nje naleyo kodwa siyeke-ke ukuthi wawunikezwa ababehlupheka wawuthi mawuqoqa uyonikwa kanjani asiyeke. But kule chapter-ke kunezinto eziwu-4 engifuna ukuzisho kuhlale phansi. Chapter number 16 izinto eziwu-4 esitholayo namabhizinisi wafundile. Number 1 sithola ukuthi wonke umuntu ufanele zenjani anikele. Uthi lo nalo awusho ukuthi wonke umuntu la emnikelweni unjalo uyangena akekho kufanele asale ngaphandle emnikelweni. Number 2 because ukunikela kunesibusiso manje wonke umuntu ufanele ahlanganyele esibusisweni. Number 3 kufanele umuntu ayiqhubele yena ukuthi unikela ngokungakanani. Ngoba umuntu akaqinyela ukuthi anikele kangakanani kodwa umuntu uyiqhubela yena kusuka othandweni. Athi uPostoli Paul wangisebenza ngokuzithandela kunomvuzo. Into yenza ngokuyithandela kule reward yayo kodwa lo usiyenza ngokucindezelwa nangokuphoqelelwa awusekho umvuzo wakho. Kambe basadinga ukuthi ngiqhubele ukuthosa nabalimi kodwa kusizele wena ngokuyithandela kwakho ukuthi uthanda ukuzonikela ngamalini. Then okugcina umuntu onomningi kulindele ukuthi anikele kakhulu, onomncane kulindele ukuthi anikele kancane. Umuntu unikela ngomganga ngokwenhlanhla yakhe. Lo wanikezwa kakhulu ukukhulu okufunakala kuyena, owanikezwa kancane nakuyena kunjalo. Umuntu unikela ngokwenhlanhla yakhe. Amen. Ngoba mele izinto eziwu-4 uyawazi ukunikela. Enye into ngomnikelo unikela ngenxa yomusa obona empilweni yakho. Ngabe yazi kahle kahle ungabashumayeza abantu abangakholwa ngomnikelo kodwa abakholwayo asikho isidingo sokubashumayeza ngomnikelo ngoba umuntu mayenikela unikela ngenxa yomusa akawubona empilweni yakhe. Ngabe yazi awunikeli ngoba kukhona izinto ofuna ukuyithola kodwa unikela ngenxa yomusa akawubona empilweni yakhe, ngenxa yezinto uNkulunkulu akwenzele zona. Njengoba uthi wena uyakholwa usindisiwe